Kwintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama Pastor Nikinzo kufanele ngizobalekile subscribe le video become a member yale channel sina 10 abantu bangama-member le channel kunkulu kakulonde usenze inhlelo zokuthi usupport le channel nomalanga wakade ukuthi ke Pastor Ningi bengicela ke la ngicacele ngephupho lezinduna ebenginazo ebusweni elisanda kumhlupha izinduna amaqhuqhufa amaqhabufa ama-pimples amila kumuntu esikhathi ngaba sebusweni nasemzimbeni yaba khona futhi yabo nake singakusho okokuqala ngokuvamile ukuphupha izinduna kuvama ukuthathwa njengophawu kakhulu uma uwesifazane zigcwele ubuso ngoba lokho kungasho ukuthi usuke uzohluba ube muhle futhi uthandeke ngokuhamba kwesikhathi yabo. 2 uma uphupha futhi izinduna kuwuphawu oluhle uma ungowesilisa oshelayo kusho ukuthi ke ungase uqonywe noma uvunywe kwezothando uphinde uqonywe ilo muntu osuke umlandela yabo. 3 uma uphupha futhi izinduna kuwuphawu olubuma ungumakoti zigcwele isisu lusho ukuthi ungase ukhulelwe futhi ubelethe ingane ezodala udweshu nezingxabano phakathi kwakho nomyeni wakho. Kungenzeka ukhulelwe noma uzokhulelwa kodwa ke leso sisu leso noma leyo ngane leyo bezidala uthuthuva ikudonsele inkinga. 4 bokuphupha izinduna kuphawu lobe futhi uma umakoti uzigcoba ngokhilimu yabona uzama useyinduna yabona noma lusho ukuthi uzochitha isikhathi esiningi uzama ukuvimba noma ukuxazulula izimo ezidala izingxabano nokuhlukana nomyeni wakho yabona. 5 uma uphupha izinduna uphawu luhluma ukhulelwe bese uba nezinduna ezibomvu lokho usho ukuthi mhlawumbe kungekudala wena uzobeletha ngenzeka ingane intombazane. 6 futhi uma uphupha izinduna kuwuphawu luhluma ukhulelwe zimnyama lezo nduna lungasho ukuthi ngase ubelethe ingane engumfana esikhathini esizayo esedluzayo. Futhi uma uphupha la izinduna yabona kuwuphawu luhlumaze emhlophe zisho ukuthi mhlawumbe uzozakhela udumo uphinde mhlawumbe uthandeke kakhulu kwabaningi ngenxa mhlawumbe yokusiphatha kwakho okuzokwenza abantu bafuna ukusondela kuwe ngaso sonke isikhathi kodwa akazwali ngalokho. Kuyaba uphawu luyakhuluma izinduna zigcwele ubuso mhlawumbe kungenzeka ziyachichima lezi ezinyanyekayo zigcwele ubuso noma zigcwele umzimba wonke yabona kube nje uphawu olusuke isuku ukuthola usizo noma uthola amakhambi okususa isichitho esikhaqile okususa phela into eyisicwacwa yabona ekwembethe nje manje noma bakuthumele ngayo wena noma engahle bakuthumele ngayo bathakathi ngenzeka umuntu onesicwacwa umuntu onesichitho abantu bafuna unyanyeke bakuloya yabona uma lezi nduna kuyilezi ezimbi-ke eyichichayo ezimbi nje ziningi zinefuka siphawu khona makulezi nduna amaqhaqhafanyana nje amancane yobona ngokuthi manje ngale kwethu siyabonga biblia sethi